Ahlulekile amakholwa, ahlulekile amakholwa, msizeleni izangoma. Ahlulekile amakholwa, ahlulekile amakholwa, ahlulekile amakholwa, msizeleni izangoma. Ahlulekile amakholwa, ahlulekile amakholwa, ahlulekile amakholwa, msizeleni. Ngiwu-Ana Mkhabela le eMozambique. Ngilana kubaba ngizofuna isizo ngoba ngihambile amasonto angizange ngithole usizo. Impilo yami kumnyama kodwa ngilana kubaba ngizocela isizo. Yamukelekile emakhosini, Thokozani. Ehhe, besicela usithunyisele isibani-ke goga bese siyachubeka. Hayi. Hawu. Hey. Hey. Ha. Hawu. Hey. Yebo, ngihamba nogogo la, ngihamba nesalukwazi senina abantu abadala. Eh, khanyisani nabondlondlo, khanyisani namakhosi amakhulu. Eh, abantu abadala khuluma nathi-ke namhlanje. Hamba nenhlonhlo yini lana, hawu khanyisani makhosi. Eh, khanyisani. Yebo-ke, yebo-ke. Eh, khanyisani bogogo nabomkhulu. Oh, uwe. Okay-ke gogo. Konje isibongo sakwaba? Umkhabela. Thokozani salukwazi. Hhayi sakwamukela namhlanje Ndlondlo emakhosini. Eyi nangizwa abantu abadala bangitshela bathi nawe unesiphiwo gogo. Heyi ngabe kunjani? Eyi hhayi thokozani, thokozani. Okay-ke gogo, ngicela sihambe sishaya-ke namhlanje. Ngicela kungifakele umoya wakho emculweni. Zofufuthela kumina kayi-four kakhulu gogo bese uzozibuyisela phansi. Ungazilahleki nje uzibuyisele phansi sakwasa. Thokozani. Thokozani nabogogo nami nabo ngikhulile emagumbini amane ngihamba ngisinye namakhehla ngihamba ngisinye nasalukazi phezu komsebenzi yebo namhlanje ngihamba nogogo lana ngihamba nenhlonhlo la ngihamba nomama okamkhandlela ngihamba abadala unkwazi phezu kwempilo yakhe kuyenzakala ngibopheke kuphi yeyi khuluma nathi-ke namhlanje oh makhosi yebo gogo thokozani thokozani. Ziyavuma gogo, hhayi ziyavuma iy'nhlolo zakho uma ngihamba ngishaya la, hhayi ngiyabona kuhamba kuyavuma kodwa manje uma ngihamba ngigijima uhamba hamba ulahlekelwa indlela gogo. Uyayibona-ke i-direction lena gogo, ziyavuma iy'nto zakho kodwa uhamba hamba ulahlekelwa i-direction phezu komsamo gogo, kuyazwakala. Kuyazwakala gogo. Hhayi uma ngihamba ngikhuluma la bayangitshela gogo lana uma ngihamba ngishaya phezu kwey'nhlolo zakho zihamba ziyakhuluma zithi yebo isiphiwo sesithunzi unaso. Yebo bayavuma ukuthi unaso isiphiwo kodwa uma sihamba sigijima namhlanje kuhamba hamba sisindwa gogo isithunywa sakho uma ngingasho sisindwa phezu kwekhaya lakho gogo. Ekhaya lakho uma ngihamba ngigijima namhlanje ngihamba hamba ngibona kunezinto gogo phezu kwekhaya lakho. Ikhaya lakho alimanga kahle kunezinto ezithikameza eziphakamisa eziphazamisa ikhaya esidala ubumnyama phezu kwesimo sekhaya. Ukuhamba hamba kuyenzani gogo? Kuhamba hamba kuxosha isimo somsebenzi. Ukuhamba hamba kuyenzani? Kuhamba hamba kukulahlela ngey'lwane gogo. Uhamba hamba ulala ney'lwane uphupha ngazi noma ulala ney'lwane vumani kunjalo gogo. Vumani kunjalo. Uma kunjalo vuma khehla lami ukhulume nami ungixoxele kabanzi ngazo lesi silwane ngoba ngihamba hamba ngiyabona lana gogo ukuthi naba bantu-ke bayakuphazamisa sengisho bona abantu abalele gogo. Bayabuya buya babuye bakuhluphe emaphupheni mawulele salukazi sami, kwenzakalani? Mhlawumbe ngoba angenza ngakhululeka. Thokozani, yebo gogo, phezu kwesimo sokugeza besingakafiki salukazi sami, kodwa manje sesisihamba sesisigijima isimo sokugeza. Hamba hamba, phazamiseka isithunywa sakho khehla lami, thokozani. Uma ngihamba ngigijima phezu kwesimo sokugeza, yebo kunezinto ekumele ngabe ayiphupha gogo, kodwa namhlanje uma ngihamba ngigijima phezu kwesimo sakho sokugeza, naso-ke isithunywa sivalekile gogo, sivalwa into zokuthi awugezanga, awubagezelanga gogo. Kunjalo. Ya gogo, asihambe sigijime phezu kwesimo sey'nkolo. Nangihamba ngigijima la ngihamba hamba ngibona imithi gogo, kunemithi ebahamba hamba bakuphehlela imithi yesintu gogo. Kunomuntu oza ngomfanekiso wesilisa, kunesilisa esikulandela, kunendoda gogo ehamba hamba ikuphehlela imithi gogo. Ngubani le ndoda awungicocele ngayo? Abaningi abantu laphayana, abanye bangifuna ngenkani, omunye siyacabana, afuna ukuvulela amanzi wezulu ukuthi ungangena ngapha kwami. Hawu! Masicabane bese yaphelwa ngumsindo ukuthi yini yini yenza ukuthi aphelelwe ngumsebenzi. Laba ayi-two bangifuna ngenkani. Sambe sigijime lana gogo namhlanje phezu kwey'nhloko zakho. Namhlanje uma ngihamba ngishaya ngihamba hamba ngibona umbhulelo gogo. Umbhulelo okhandelwa izitha gogo. Sengisho bona abantu osondelene nabo kodwa bangasibo umndeni bangaphandle gogo. Namhlanje bahamba hamba bakukhandela imibhulelo phezu kwani, phezu kwesimo senhlanhla gogo. Hamba hamba gijima imifungo gogo. Uma ngihamba ngigijima namhlanje phezu kwesimo senhlolo sakho, yebo umthandazo ukhona kodwa hamba hamba uvike isimo sombhulelo gogo. Bekumele ngabe manje usuhleli phansi, awukwazi noma usaba sami. Angazi noma unokuhlushwa amanyawo kodwa kunezinto ezihamba hamba ziphazamisa amanyawo wakho khehla lami. Ngoku manje bekumele ngabe usuhleli phansi. Kodwa-ke namhlanje bayakhuluma phezu kwesimo sey'nhlolo zakho ukuthi hhayi, qhubeka-ke uthandaze salukazi sami ngoba imithandazo yakho yiyo ekuphendulayo phezu kwaleso simo leso ohamba ubhekana naso semimeqo. And akusumeqo oza kancane gogo, umbhulelo into efuna ukubona gogo. Angazi noma kodwa Thokozani, isipani sakho siyavuma gogo, iy'nto zakho ziyavutha kukhanya ba phezu kwesimo sendlela yakho. Kodwa namhlanje masihamba sihamba sigijima, sihamba sihamba sibona kuvaleka. Awuthi sibuze lana ukuthi kuvaleka yindaba iy'nto zakho zivaleka namhlanje gogo. Yey, awubona umbhulelo, hawu. Yebo, yebo. Kodwa namhlanje kuhamba kuyavaleka, yindaba. Uyayibona-ke manje, hawu sekukhuluma laba bakithi. Ehe, yile misindo gogo, ile ngxabano enihamba niba nazo wena nabomakhi nabantu osondelene nabo kodwa bangasibo umndeni. Yile ngxabano eniba nazo nombango gogo, bahamba bakubanga, bakuhamba bakumonela, bahamba bakuphazamisa, bahamba bakusile gogo ngomoya. Bakumonela phezu kwezinto zakho salukazi sami, angazi noma kunjani. Yizo-ke izinto namhlanje ey'hamba hamba zikuphazamisa phezu kwesimo sendlela yakho khehla lami. Esihamba hamba senzani, esihamba hamba sibhale iy'celo zakho khehla lami. Esihamba hamba senzani, esihamba hamba sibanga ingxushungxushu phezu kwakho nedlozi lakho khehla lami. Yebo kunjalo khehla lami, khuluma nami-ke namhlanje. Angazi noma kunjalo. Eish, Nkosi. Eish, Nkosi. Ukungixoxele gogo. Awukungixoxele namhlanje ngihamba ngigijima phezu kwesimo sakho sengisho yona imali namhlanje uma ngihamba ngigijima phezu kwesimo semali gogo. Ngihamba hamba ngibona imali yakho la. Kuthiwa imali yakho gogo yele yasetshenzwa ngemithi gogo ehlangene nobumnyama gogo. Kuhamba hamba kenzani? Kuhamba kudala inxushunxushu. Manje imali uma uyithola isiphunyuka esandleni khehla lami. Manje imali uma uyithola ayisahlali khehla lami. Kwenze njani? Kunjalo. Ngake Lokho kwenza ngoba amakhelwane. Umuntu gogo, uma ngihamba ngigijima lana kunomuntu gogo yini wamnikeza imali. Wayithatha-ke imali yakho wayifaka imithi gogo, athi ayifebile. Umakhelwane. Angazi gogo ubani omnika imali. Nomuntu la kuthiwa umnika imali. Ubani omnika imali? Angazi noma usisi wami ngimnika imali. Cha, kunendoda. Akusumfazi lona gogo. Bebazosho abantu abadala ukuthi hhayi iphelele emfazini. Cha gogo lena indoda. Masihamba sigijima indoda. Hamba ngilethe gogo nezinto ezinhle phezu komzimba. Indoda le enikeza imali. Ubani le ndoda? Nomuntu ewamnikeza imali gogo, ngeke ngazi amagama wabantu asiwabizi edlumbeni gogo. Awabizwa amagama wabantu edlumbeni. Bengizokukhululela lona ngilikhiphe igama kodwa-ke ngomthetho wedlozi nomthetho wempahla alibizwa igama lomuntu edlumbeni gogo ngoba kuzohamba hamba kuba ney'ngxabano bese kuthiwa kusasa uqhatha abantu. Bese abantu bayeza bazokushisela esigodlweni sakho kusasa ngoba lahlekisa abantu. Igama lomuntu alikhishwa, isitha saziwa uyena. Khona lowo waboleka imali ngamnika mara wamnikeza yena futhi. Naye naye namushaya naye ngake ngamnika naye. Wayinikeza abafazi nje. Yeah. Naye lo makhelwane ngake ngamnikeza umakhelwane mfazi. Ngike ngamnika 20 rand ngithi ngiyaxolisa ngoba ngithi naye 20 rand iyothenga umhlaba. Yeah. Asambe sigijime gogo namhlanje phezu kwendlela zakho. Masihamba sigijima namhlanje. Phezu kwendlela zakho salukazi. Namhlanje ngihamba hamba ngibona kunomqo phezu kwedlozi lakho. Namhlanje ngihamba hamba ngibona abantu abadala basebumnyameni. Namhlanje ngihamba hamba ngibona abantu abadala basinda iy'nto zakho sengisho zona. Izinto zakho zonke gogo lana ngihamba ngibala umsebenzi, ngihamba ngibala imali gogo, ngihamba ngibala into uzuthando gogo, ngihamba hamba ngibala isimo sempilo gogo, sengisho yona imizamo yakho yokuthi uzizamele impilo gogo. Namhlanje ngihamba ngibona ukunqola phezu kwamadlozi. Asike sibuze emadlozini-ke ma ukuthi lokunqola kudalwa yini gogo, ukuthi hhayi zakho zivalekile, bavalekile, kuvalekile, yebo siyavuma kuvalekile. Namhlanje sihamba sifuna ukwazi kudala yini lokuvaleka lokhu. Indaba Mahlubi. Uyayibona-ke gogo, masihamba sigijima phezu kwesimo samadlozi, amadlozi uyavuma ukuthi yebo thina sincolile. Yingakho-ke umntana uma umphonsa ngemithi yokuvala siyavuma ukuthi avaleke ngoba nathi phezu kwesimo sempilo singcolile. Yebo, uma ngihamba ngigijima namhlanje kuhamba kuvuka umthandazo phezu kwesimo samadlozi, kodwa amadlozi ayasindwa gogo, ayasindwa phezu kwesimo sani sokungagezelwa gogo. Nabantu ongabagezelanga phezu kwesimo sempilo yakho gogo. Namhlanje ziyahamba ziyakhuluma idala ukuthi yebo, umntanethu akasigezelanga. Umntanethu akasigezelanga. Iyenjalo ngoba angithi sikhohlisa ngalamasonto. Amasonto gogo. Hawu ungixoxele bathini esontweni sabasaba? Esontweni yabe angisangeni manje sisebenzisa ngendlela. Yayibona-ke inkinga inkinga isuke isekuthenini sengiqhatha abantu-ke manje. Kodwa-ke hhayi angikho la. Ya gogo ngiyahamba ngiyagijima ngiyayibona iy'nhlolo lana ziyakhuluma yebo phezu kwesimo somsebenzi gogo nemizamo yakho bathi bayavuma ubhe bayayibona imizamo yakho nemisebenzi. Yebo siyabona ukuthi uyazama ukufuna umsebenzi. Yebo siyabona ukuthi uyazama gogo. Bayavuma ney'celo zakho ziyaphakama ukuthi yebo. Kodwa namhlanje sihamba hamba siphenduleleka gogo, namhlanje kuhamba hamba kuba mnyama phezu kwesimo sakho. Sey'ndlela zakho semizamo nempumelelo ngenxa yayo, ngenxa yokungalogezwa gogo. Manje Ngenxa yokungalogezwa gogo. Namhlanje abantu abadala bahamba hamba bacela kuwena gogo ukuthi cela ubagezele gogo. Kufuneka isilwane gogo, isilwane samanyawo ayi-4. Ngoba ngisebenzi. Namhlanje uyachaza ukuthi yebo phezu kwesimo sakhe kugogo uyavuma ukuthi kumele anigezele nina abantu abadala, kodwa namhlanje ngoba akasebenzi isimo sihamba sisibhekisaphi nina abantu abadala? Thokozani gogo. Ngavula kancane ke sithola yafunela isikoloto kuze. Athi sibuze bona gogo singayikhulumeli. Kodwa namhlanje uyakhala umama, namhlanje uyakhala phezu kwesimo sokugeza ukuthi yebo uma ngageza. Kodwa namhlanje ngiyabopha, ngibophe iy'mali, ngibophe imisebenzi, indaba. Eish. Sambe sishaya gogo namhlanje phezu kwesimo sakho. Bathi-ke ileli khaya leli ohleli kulona gogo. Lela khaya lasindwa khehla lami, kunezinto ezimnyama lapha ebahamba hamba bayishiya lapha. Kunemikhuvu efikayo gogo ihamba hamba igange lapha. Baze bakuthumela nangey'lwane salukazi sami. Kona lapho kulela khaya leli lakho ohlala kulo salukazi sami. Yizo izinto ezihamba hamba zenza ukuthi ngenze ngibopheke phezu kwesimo semizamo nemisebenzi. Yebo uyahamba uyawufuna umsebenzi kodwa kuhamba hamba kubopheke kufaseke gogo. Isukaphi le nto? Isuka kulo leli khaya lakho nali lazikhulumela gogo. Ukuthi thina asikho right. Yebo la uhlala khona bakhona kodwa abakhoni ukufinyelela kuwe kahle gogo. Bame ngaphandle bangayibeka salukazi sami. Lezi zinto ezenza ukuthi bangakhoni ukuthi bavule inhlanhla yomsebenzi. Lezi zinto futhi ezihamba zenza ukuthi bangakhoni ukuthi bakulungisele gogo iy'nto zakho zihamba hamba zisindwa yilezi zinto oyifakwa ngabantu, imizamo yakho nemisebenzi yakho. Kunjalo, manje uzokwenza kanjani manje? Uyayibona-ke gogo, bayakuthakatha uphonswa ngemithi kunemithi ihamba iphonswa phezu kwendlela yakho ukuthi ungaphumeleli, ukuthi kube ney'xaka, ukuthi kusasa unqale gogo, ukuthi iy'nto zakho zingavumi, ukuthi kube mnyama. Yey'xaka bahamba bayiphonsa namhlanje phezu kwendlela yakho. Nazi-ke gogo simile la phezu kwalo mthakathi ongumama nomuntu osondelene naye kodwa kusuke umndeni owomfazi gogo, nomuntu osondelene nawe kakhulu kodwa kusuke umndeni wangaphandle. Yebo uyavuma ukuthi mina ngiyakugada kodwa ngigade angiyivezi kuwena kodwa sibone kuyona. Kwesinye isikhathi unokuhamba hamba umphuphe gogo, kwesinye isikhathi uhamba hamba unganaki amaphupho wakhona, kodwa yena uyavuma ukuthi yebo mina ngiyakuphupha kodwa mina phezu kwendlela yakho le nto lena ihamba hamba iyenza ihamba hamba ivala amathuba omsebenzi, ihamba hamba ivala amadlozi akhona ukufinyelela kuwe kahle. Yebo siyavuma, yebo siyavuma. Manje-ke isiza isixazululo sako konke lokhu makhosi amakhulu. Sesihamba sicela-ke isixazululo-ke namhlanje. Yebo konke siyakuvuma. Thokozani gogo. Yebo konke siyakuvuma. Namhlanje-ke isixazululo ngoba angeke mina ngiyikhulumele. Angeke ngisukume-ke manje sengithatha iy'nyathelo phezu kwamadlozi wakhe. Iwona amadlozi wakhe kumele asitshele ukuthi namhlanje bona bakhetha ukwenza njani phezu kwesimo sempilo yakho. Angeke mina ngiyithathele isinqumo ngithi gogo akuyenze so, akuyenze so, azongishaya amadlozi wakini. Ngizobe ngingenaqiniso phezu kwesimo sami sempilo yakho naphezu kwani, naphezu komsebenzi wami ekukulapheni. Thokozani makhosi amakhulu, thokozani nabonhlonhlo nina bomkhulu, nina basemanzini, nina basendlebeni, nina basehlane, nina basezintabeni, sihamba sihambisa namhlanje emagubhini amaningi. Sithi yebo, siyavuma konke kunjalo makhosi amakhulu. Namhlanje sihamba sicela indlelani, namhlanje sihamba sicela isixazululo sako konke makhosi amakhulu, ukuthi uma sekunje senza njani? Thokozani. Kuyavuma-ke gogo, thokoza. Nani nezalukwazi thokozani. Namhlanje bahamba bayakhuluma gogo phezu kwey'ndlela zakho. Bayavuma bathi yebo, namhlanje phezu kwey'ndlela zakho kumele uhambe hambe usebenzise imithi. Namhlanje phezu kwey'ndlela zakho kumele uhambe hambe ugezwe khehla lami. Namhlanje phezu kwey'ndlela zakho kumele uhambe hambe ugezwe khehla lami. Nakugeza kuyabhuka khehla lami. Uhamba hamba ususe le mithwebuli phezu kwakho khehla lami. Namhlanje kumele uhamba hambe ulikhulumise leli dlozi lakho khehla lami, phezu kwesimo sami, phezu kwesimo somsebenzi, phezu kwesimo sempuphu khehla lami, phezu kwesimo sakho konke khehla lami. Lezi zinto ezenzakala endleleni yakho kumele uhambe hambe ubachazela khehla lami, ngoba bona bathi bahamba hamba namhlanje abazi kuyenzakalani phezu kwempilo yakho. Yingakho bangakhoni ukungenelela, yingakho bangakhoni ukuthi bakubonise khehla lami, yingoba namhlanje abazi ukuthi kwenzakalani phezu kwesimo sakho khehla lami. Namhlanje uma bahamba bagijima phezu kwesimo sakho somoya, umoya wakho khehla lami awumanga kahle, ucaza ukuthi ungcolile khehla lami emoyeni, yingakho bangakhoni ukuthi bafinyelele kuwena bakubonise ezinye izinto ekumele ngabe uyazibona, ekumele ngabe uyazazi, ekumele ngabe zikuyisa phambili namhlanje phezu kwesimo sempilo yakho khehla lami. Namhlanje uhamba uyabopheka khehla lami, uhamba hamba ubopha ile khaya lakho liyakusinda khehla lami, kunezinto laphayana ezihamba hamba zikubopha khehla lami, ezihamba hamba zenza ukuthini unganaki khehla lami, ezihamba hamba zenza zikubuyisele emuva namhlanje. Yebo bayavuma phezu kwemizamo yakho nemisebenzi yakho, bathi-ke yenza lokhu thina esikucelayo. Bazohamba hamba bayenza njani? Bazohamba hamba bavule inhlanhla-ke manje. Bazohamba hamba bakusize, bakuphakamise ey'ndleleni zakho, bahamba hambe bayenze njani? Bahamba hambe bavale inhlupheko gogo, ngoba masihamba sigijima namhlanje inhlupheko iyakulandela. Kodwa namhlanje bayachaza ukuthi wena usuwumuntu wenhlupheko. Yebo, esimeni sokuphila ngeke ngize ngithi ubucwebile. Cha, you are not rich. Kodwa-ke namhlanje ngumuntu obengahlupheki, obengasweli. Bekayithola izinto noma ayidinga, noma yini gogo ubuyithola ngaso leso sikhathi ubuyidinga ngaso. Iy'nto zakho beyihlangana gogo, bowukwazi ukuthi uma uthi one vele uthi ukuhlangane gogo. Kodwa namhlanje kuhamba kuyabopheka, kuhamba kuba ney'nhlaka. Yini ngenxa yale nto edalwa yilabantu laba osondelene nabo. Bakubangisa impumelelo, bahamba babhadala ubumnyama phezu kwesimo sakho somsebenzi naphezu kwesimo sakho sekhaya. Ingakho namhlanje into zakho zihamba zihamba kodwa-ke bayakhuluma-ke ukuthi hhayi thina wasenzela lokhu esikucelayo, bazokususa konke, bazokususa konke. Bakucela ukuthi uthathe iy'ndlela zabo ulungise iy'nto zakho, nezinto zakhe bay'ntshontshile gogo, kunezinto zakhe ekuthiwa bayifake imithi. Uma ungazama ukuthi uthole mhlawumbe ezintsha bese ulungise iy'nto zakho, hhayi ubike ubatshele ukuthi hhayi lokhu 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 lokhu, bazozama ukuthi bakulungise ngoba yebo iy'nto zakho ziyavuma kodwa zizela kude, ziyavuma, ziyavuma gogo. Ngithole lesi silwane samanyawo amayi-two abese uyacala kulungisa iy'nto zakho. Lesi sokugula gogo akucazi ukuthi manje njengoba usuzogezwa ngalesi silwane lesi samanyawo ayi-two sekuphelile, cha uyavuma, uvula iy'nto zakho abese-ke kuyakhanya-ke sekuyela phambili, kuyela phambili, kuyela phambili, bayakubonisa-ke, bakubonise, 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 bakubonise khehla lami, uzokwazi ukuthi kusuke ngala mathunzi lawa ngoba uhamba hamba ulandelwa abantu abangasekho khehla lami, kuhamba hamba kuvuswa amathuna phezu kwegama lakho khehla lami, ingakho namhlanje uhamba hamba uphupha iy'toro noma uhamba hamba ulala ney'toro. Njani ngiyezwa kodwa manje ngizolungisa kanjani ngingaphilile? Hhayi akunankinga-ke thina lana emakhosini-ke sesizokucelela-ke edlozini lakho abese-ke uyagezwa ngoba okumele la ukwenze ukuqala okumele ukwenze ukuthi ugezele idlozi lakho uzokwazi ukuthi lime kahle abe seliza kahle phezu kwempilo yakho bese-ke sebayakubonisa okumele ukwenze nokumele ukwenze nokumele ukukhethe bese kuzokhanya phezu kwendlela yakho into zakho zivuleke ngenhlanhla usondele. Ngiyabonga khehla lami. Ngabe into ezikujabulisile. Sithi Spider-Man. Umoya wakho ukhululekile. Hhayi ngiyabonga-ke gogo hhayi akunankinga-ke khehla lami ngizozama-ke sizocela lapha ukuthi ungene ibhavu. Ngizocela nje abazukulu lapha bakulungisele ibhava bese kuzongena ibhavu bese-ke after lapho-ke sesizolandela imiyalelo yedlozi lakho. Thina la ekhaya sisebenza ngamaphupho nesimo somuntu. So uyogezwa bese bazofika ngamaphupho bakucacisele bakubonise konke okumele ukwenze bese endleleni yakho kuzokhanya khona. Hhayi sungakhululeka muntu omdala-ke ushishile siyabonga. Sokosani bogogo nabomkhulu, yebo siyabonana samakhulu, yebo siyabonga. Hhayi-ke kuyakhanya-ke siyabonga bogogo, siyabonga bomkhulu, siyabonga makhehla, sibonga nina salukazi. Yebo-ke namhlanje sibona sihambe kahle, yebo-ke sibonisa makhehla amakhulu. Yebo kuyacaca, yebo kuyacaca. Yebo, yebo-ke namhlanje siyabona-ke thina makhosi amakhulu, namhlanje kuyakhanya, namhlanje kuyavela abantu abadala, namhlanje kuyacaca emakhosini, hhayi kunjalo-ke. Yebo, siyabonga bogogo, siyabonga bomkhulu. Emagumbini amane omhlaba sanithokozisa sibusela nina bantu abadala, yebo sengikuzake kumadoda. Yebo. Thokoza. Hhayi-ke nani niyayibonela. Kusetshenziwe bazibonakalisa. So inkinga-ke isekuthenini abantu bahamba bayaluzeka, kuhamba kuba nobumnyama, kuhamba kudalwa iy'nkinga ey'dalwa abantu. Ngiyezwa-ke ngala bafundisi laba abahamba hamba badlala ngabantu. Kodwa-ke it's not my department, angeke ngize ngisho okuningi, kodwa engingakusho ukuthi asingalahlini amasiko wethu, asingalahlini imvelaphi ngoba sihamba hamba siyadideka. Bayede, namhlanje-ke sikubonile ukubaluleka kokugezela umuntu ongasekho. Le nto iyahlupha kakhulu ngoba lo muntu uma sekabuye buya sekayihluse emqondweni, azohlupha bani? Wena. Azohlupha bani? Owakini. Uma ingalungiswa le nto izophazamisa noma ubani wakuleso sibongo, noma ubani wakulelo khaya, ngisho ungayaphi, ungayoshada ungene emendweni wenzeni, kodwa izokuhlupha. Ngakho kubalulekile ukugezela abakini. Nakugezwa-ke kusetshenziswa iy'mbuzi, iy'nyawo zihamba, isilwane esihamba ngey'nyawo eziyi-four. Banganilutha niphi, baniluthe niphi, kodwa ekugcineni okuqondile kumele nikwenze. Isiko lakwantu leli, isiko lakithi. Masingayenzi amasiko wethu, singalandeli imvelaphi yethu, izoshaya impilo. This is efana ne-example yokuthi it is like a tree or a plant. For a plant to progress, it needs roots. I-root imvelaphi, kula thina siqhamuka khona, imilando nako konke okusenza ukuthi sibe ngabantu. Masingalaleleli isiko lethu. A tree without roots ayiprospari, ayiprospari. Ngizosika leso sihlahla ngiyositshala kwenye indawo, siza-ke sikhule singenampande. Angibongi, ngiyabonga-ke, ngibonga ithuba. Eyabafundisi yona ngeke ngiyikhulume, hayi cha, kunina kukunina kukunina, kodwa amasiko wakwantu isiko lakini, ngaphandle kwamasiko asikho. Yimina kumayeni, hhayi ngibonga ithuba, salani-ke, sengicedile. Ahlulekile amakholwa.